USicebo Dlamini udume Inkosi Yamagcokama ubhizi kulezi nsuku ugila iy'manga ngenxa yomusic akawenzayo othandwa abantu. Phambilini uSicebo bekudume ngokuthi uyafudumeza, kodwa uthe mayikhipha i-albhamu yakhe abantu wabanquma umlomo labade besizakala ngokuthi uyafudumeza, wabanika nje ama-hit odwa kwi-albhamu. Le albhamu agcina ukuyikhipha khalwe ngokuthi imnandi futhi idayise kahle. Ayigcinanga ngokuthandwa abantu abadala kodwa ney'ngane zigcine seziyithanda ngoba kunenye ividiyo ephutshukile ey'nkundleni zokuxhumana ingane encane icula ingoma kaSicebo. Kuliqiniso elingeliphikiswa ukuthi umsebenzi we-artist mawumuhle kubonakala ngokuthi uculwe zingane ey'ncane. Wawuthi mawungikalisa fika ngithulise yeso sikhathi leso yena wayesayishe nonuyisokala agcina sawina kanjalo kancane walungisa wakuthanda wenekho bahlala yena. Wawuthi mawungikalisa fika ngithulise yeso sikhathi leso yena wayesayishe nonuyisokala agcina sawina